Ngiphatha ngithi kunina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamba abanye bewucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uShaka kaShayi kangemanzi. Ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Angikubingelele ngikwamukele la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengalabantu abampisholo. Sike sikhuthazaneke nje bafowethu ngokwenziwa kwamasiko. Imisebenzi ebalekile othola ukuthi idingwa amathongo asemakethe. Ngoba bafowethu amathongo yiwona bafowethu aphethe impilo zethu thina njenganabantu. Okungenzeka ukuthi ke abanye abantu abaningi okanye iningi labantu aliqonde ukuthi impilo yethu incike kakhulu kubantu abangasekho. Umuntu ongasekho bafowethu yena uphila ngokomoya, akaphili ngokwenyama. Kodwa umuntu yena ophila ngokwenyama uphila kabili ngoba uphila ngokomoya. Lo owembethe isidumbu aphinde futhi azophila ngokwenyama. Ngenkathi ke wena ke manje na umuntu uphile emhlabeni, zonke izinto zenziwa emhlabeni. Uma usungale kwelamathongo awukwazi ukuthi uzenze izinto emhlabeni. Ingakho kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi bafowethu uma kukhona izinto ezidingwa yithongo bese siyazenza thina njenganabantu silungisele ithongo. Uzokhumbula phela ukuthi umuntu nomuntu impilo yakhe hayi ngoba eziphilela yena kodwa uphilela ithongo elithile. Lento ngangayichaza ngelinye ilanga ngathi umuntu nomuntu okhona impilo yakhe ayiphilayo uphila impilo yomunye umuntu. Akangenza isibonelo ngempunga yesintu. Impunga yesintu ihambile yaya ezikhungweni zemfundo ephakeme yayokwenza izifundo zobuchwepheshe. Kodwa mayenza izifundo zobuchwepheshe ithongo lathi thina sifuna ukwenza thina umsebenzi wezobuchwepheshe. Thina sinomsebenzi sifuna ukuthi siwenze. Thina sifuna ukukhuluma nabantu, sibatshele indaba zesintu, sibafundise ngesintu sabo ukuthi yini ekufanele ukuthi bayenze, yini ebalekile ethongweni. Ingakho ke Impunga Yesintu ine channel ekuthiwa Impunga Yesintu TV. Ila igcina khona umsebenzi wethongo. Ithongo eliyembethe elifuna ukwenza lona. Kodwa Impunga Yesintu le ewumlekeleli. Mina ngumlekeleli mina. Bese ikhehla elingaphakathi kumina iyona Impunga Yesintu. Ngitha ngicacise lokho bafowethu. Ingakho isintu sethu thina njenganabantu sibalekile kakhulu kuthina ukuthi sisilandele siphinde futhi sisigcine. Namuhla ke bafowethu ngifuna ukuthinta isihloko esibalekile kakhulu. Ngifuna ukukhuluma ngomsamo. Abantu abaningi bafowethu sebengene ezinkingeni ezinkulu ngenxa yomsamo. Abanye bathema behamba beya kubelaphi bendabuko, abelaphi bendabuko bafika babatshela ukuthi bona bazokwazi ukuthi babalungisele umsamo. Bathi mebalungisela umsamo uthola ukuthi omunye hayi ngoba bezomlungisela umsamo kodwa khona otikolosha bazobathatha bazobafaka la. Ziyenzeka phela izinto ezinjalo, kufanele sikuhlonize lokho ngoba esikufundisa thina kuyisiminya. Umsamo bafowethu uyinto yakini, awuyona into yakithi. Uma uzocela mina njengempunga yesintu ukuthi ngizokulungisela umsamo wakini, angithi ke mangifika kini okanye emagcekeni akini ungalinge mina uzungivumele njengempunga yesintu ukuthi kube khona izinto engizithintayo. Ngenza isibonelo, angeke ngikwazi ukuthi ngithi mina ngiyimpunga yesintu bese ngigcine sengikhuluma empepheni kini. Akufanele. Kodwa umuntu onelungelo lokuthi akhulume empepheni wena okanye umnikazi okanye inhloko yekhaya, inhloko yomuzi wakini, umelaphi wendabuko kusofuneka ahlalele kude. Yini umsamo? Umsamo bafowethu singawuchaza ngendlela eziningi sabantu kodwa sibe siqonde entonye. Indawo okanye iziko lamathongo. Ngisho ukuthini mangithi indawo okanye iziko lamathongo? Umsamo bafowethu indawo ehlala amathongo. Indawo ehlala abantu abadala abangasekho. Umuntu ophilayo phansi komthunzi welanga umsamo wakubo. Bese kube khona leya ndawo esemsamo esendlini yasenhla lesiyibiza ngokuthi semsamo. Lekushiselwa khona impepho. Mawubuka ngezansi kwawo leya ndawo phezulu kuba khona izinto njenganenyongo, incekwa, zonke lezo zinto, imhlwehlwe, imlahlankosi, imphafa, yonke leyo nto.
nemigano lawo mahlahla lawo uthola ukuthi aphethe imiphefumulo yabantu bakini. Uma sibhala kwincwadi esihloko sithi sithini isintu, kukhona isihloko esisibhalile sithi inqubo mgomo yomsamo. Umsamo siubuke njenganezinto ezimbili okuyileya ndawo esemsamo endlini yasenhla nekushiselwa kuyona impepho. Saphinde sawubuka njengomuntu ophilayo. Kungani siubuke njenganomuntu ophilayo? Uzokhumbula ukuthi sithe umsamo indawo kanye idwala lamathongo, indawo ehlala amathongo. Wena njenganomuntu njengoba wembethwe amathongo akini, ungumsamo wakini. Lapha kini emsamo lekushiswa khona impepho. Nakhona futhi kusemsamo lapho umsamo wakini. Umsamo into ejulile bafowethu. Yingakho mhlawumbe omunye umuntu engeke asizwe kahle mase uchaza ukuthi sithi umsamo yini. Kodwa masizofinqa ngenhloso ukuthi sikwenzele kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungile emqondweni wakho ukuthi umsamo yini. Umsamo indawo ehlala abantu abadala. Njengoba nawe umuntu wembethwa abantu abadala, ungumsamo wakini. Umsamo ke bafowethu uyinto ehlonishwayo kakhulu. Nekuthi umsamo uma kwenzekile wangcola, izinto zivele ziphambane. Umuzo nomsamo ungalungile, umuzo nomsamo ungcolile. Kuthi ngisho phakathi kwegceke ukuthi kukliniwe kodwa manje kuvele kungabi clean. Yingakho kubalekile ukuthi umsamo wasemakithi bafowethu siuhloniphe. Ikakhulukazi lo msamo oyithina ingakho kubalekile ukuthi siuhloniphe singawungcolisi. Ngoba iningi lemizi imsamo yakhona kuthiwa nje ayiqondile yenziwa abantu abaphilayo phakathi komuzi. Uma kunezingane zamantombazane ezizovela zizale nje bume, leyo nto iyawungcolisa umsamo. Uma kukhona insizwa phakathi komuzi izovela zizalise nje bume maqethe zingahlawuli, leyo nto iyawungcolisa umsamo. Uma phakathi komuzi kukhona insizwa zizalisile, zangahlawula zangayo kugcina amacala emzini la zone khona, anikwazi ukuthi ningenza umsebenzi wethongo ngoba umuzi wakini usukungcolile. Abantu abaningi banolwazi lokuthi uma insizwa izalisile intombazane, umuzi ongcolayo kungcola umuzi wabokantombi kuphela. Amampunge lawo la kwimpunga yesintu TV ingakho kubalekile ukuthi abantu sibatshele izinto eziyisiminya ukuthi uma uyinsizwa uzalisile emzini abantu, nowakini umuzi unephunga ungcolile, ugeza kanjani wena owakini umuzi? Kumele ukuthi uqala uhambe kuqala uye emzini womuntu. Ngenkathi uhamba uye emzini womuntu uyolungisa lecala olenzile, uyohlawula emzini womuntu, uyocela intethelelo nethongo, abesehlangana amathongo akhuluma ukuthi leqhube besibambelene lona alisekho, isifikile ingane yenu yeza yazogeza umuzi wethu. Nethongo ke ngokunjalo bafowethu lizabe selikwazi ukuthi manje libuyele ngaphakathi. Malibuyela ngaphakathi kwamagceke, yilapho ke ninake senokwazi ukuthi ke nibe negunya ke manje lokuthi umsebenzi nikwazi ukuthi niwenze. Enye into futhi ephinde ingcolisa imizi, insizwa ziyathanda ukuthi zithathe intombi ziyokwembatha nazo emzini yoyisebazo. Ngenkathi uqala uhamba uyakolanda intombi, umuzi wakini usungcolisile wawuqeda nya. Ngenkathi nawe ntombazane ulanda umuntu wesilisa ezakini nizokwembatha naye kini, umsamo wakini usumoshile wawuqeda nya. Umuzi wakini usungcolile, udinga ukugezwa. Nawe insizwa wakini udinga ukugezwa ngoba ulanda intombazane wazokwenza ukungcola nawo la phakathi komuzi kayihlo. Sake sakubalula ukuthi ukwembatha kuyinto edalelwa abantu ababili abasuke sebeganene beyindoda nomfazi. Uma kwenziwa abantu uthola ukuthi abaganene kungcola okukhulu. Yingakho nawe insizwa mawonile emzini womuntu kusuke kufanele ukuthi umuzi wakini ngoba nawo uthele ngehlazo ugeze. Abantu abaningi uthola ukuthi nje bavele bazalise bume, emva kwaloko bese baphinde futhi bazishaya izifuba. Uthola ukuthi umuntu uyagubha ukuthi yena uzalisile. Ugubha kanjani ukuthi uzalisile kanti awuhlawulile? Hamba ohlawula phela, ngoba lokho kuzalisa kwakho kuyihlazo ethongweni. Ningixolele bafowethu, ngimpunga yesintu la kwimpunga yesintu TV angeke bafowethu sayikhuluma into ezoba inkohliso.
nento ezozwakala kahle endlebeni zomuntu nomuntu kodwa sokhuluma into ezozwakala kahle ethongweni bese kube kuyena umuntu osuke ilalele nosuke sibukele ukuthi uyayithanda yini leyo. Umsamo ke bafowethu ungcoliswa izinto bafowethu ezincane kakhulu, ungcoliswa amaphutha thina esisuke siwenza thina njenganabantu. Uma ke bafowethu kungcola umsamo izinto aziqondi, izinto ziyabhimba. Ukhumbule phela ukuthi ngenkathi uqala wezinto ezihlazo usuke ungcolisa umsamo wakini. Ithongo liyaphuma phakathi komuzi liye ngaphandle. Ngenkathi seliphumile seliye ngaphandle umuzi uvela usale wodwa. Mase usele wodwa kumuzi uyabonakala. Ngisho kuthiwa kwenziwa izinto, ngisho kuthiwa lo muzi bazama ukuhlanza kodwa manje kuyabonakala ukuthi khona into engekho la. Yina ithongo seliphumile laphumela ngaphandle. Yingakho thina la kwiMpunga Yesintu TV nasencwadini esizilobayo sibaluleka abantu ukuthi umuzi nomuzi kubalekile ukuthi kube khona isibaya. Ngoba uma kukhona isibaya kwakhona iphuthe lenziwayo ingane mhlambe zamantombazane esuke ziphila zazala zazalela ekhaya zenza ihlazo. Kodwa ithongo ngeke liphumele ngaphandle komuzi. Into eloyenza lohamba lohlala esibayeni. Yingakho bafethu isibaya siyinto yokuqala phakathi komuzi nomuzi. Hayi bafethu ngeke. Ngoba manje ngiyezwa ukuthi inkulumo esizikhuluma ngathi ziyalumela. Kodwa ke ngeke ngisho ngeimpunga yesintu ukuthi mawuya kudokotela kafika kunika amaswidi. Kodwa udokotela ukafika kufaka umjovo. Uze kubhlungu obukhulu bese emva kwalokho uyasinda. Nathi ke la kwiMpunga Yesintu TV hayi ngoba sinenkinga nabantu kodwa sinenkinga nezinto esizenzayo thina sabantu ezigcina sezisiqhatha namathongo. Izinto zethu sithi siyazenza zingenzeki. Sigcine manje nasesihamba sizishayisa nabelaphi bendabuka abanye abasasebenzi ngeqiniso. Sebegcina ngokusebenza abantu badla imali abantu emva kwalokho abantu bangasizakala. Yingakho ke la kwiMpunga Yesintu TV sizoqhubeka sinijove bafowethu siufake impela umjova sifake imbiza ikushisa imbiza ithi ngakushisa kodwa egcineni kuzoba ukuphila ngoba sike sifise ukuthi yonke into oyenzayo sonke isigaba osiqala usithatha igxatho lithathayo ulithathe wazi futhi uqonde ukuthi kwenzakalani. Zinsizwa nani izintombi asihambeni ngokuqonda bafowethu ngoba thina simsamo yasemakethi. Uma senza ukungcola singcolisa amagceke asemakethi. Yabona nje uma uyinsizwa uzozalisa uqedwe ungahlawuli. Boka ntombazane bakubiza ngenja. Lelo gama lenja lihamba lize lombatha ngishithonge likwembethe. Lethonge likwembethe lizocasuka kakhulu ukuthi lithukwa ngenxa yakho. Mawubheka kumsamo wakho uzohlanzeka kanjani wena wenza ihlazo phakathi komuzi womuntu. Hamba ulungisa lelo hlazo olenzile, ulungise lelo cala olenzile. Ngoba sinjalo nje thina sabantu besilisa, sibuye sijike futhi sijaha ukuthi izingane zethu. Bese sikhohle ukuthi insimi esisuke sitshale kuyona akuyona insimi yasemakethi, insimi yasemzini womuntu. Leyo ngane kusuke ngeyona yakho ngoba uyitshale ngokungemvume emzini womuntu. Ukuze kube yakho kusuke kufanele ukuthi imbewu oyitshalayo kube khona imvumo oyitholayo okuthi iyitshale leyo mbewu. Angageqa amagula bafethu angemuke. Mawufisa ukwazi kabanzi ezinye zezinkulumo zethu esizikhulumayo. Subscribe la kwiMpunga Yesintu TV uzoyithola yonke imfanekiso eqoshiwe esiyikhulumayo nemfundiso esizifundisayo uzozithola. Uphinde futhi uzitholele incwadi esizilobayo. Ikhona esihloko sithi sithini isintu, iphinde ibe khona esihloko sithi amava ahlabahlosile. Kanti ngonyaka ozayo kuza incwadi esihloko sithi indlela yesintu. Sobe siyethula ngoSeptember 24. Impunga. Yes,